Ngikhothanga mina ukukhotha kahle bo. Sikhuluma ngejethu baby. Sabiza ubhebe uma ngiyakuthanda namanje sekuthanda ngisho usushilo ukuthi awuboni nje uqhubeka kwenhliziyo yami ehlezi ithanda uyakwazi nawe lokho. Yebo ngiyakwazi kodwa ekhaya ngivela kulona babengeke bayivumele yonto. Bayamdinga umuntu ozoletha iy'nkomo ekhaya. Wena ungakwazi ukhulume nangakho lokho. Noma kungathiwa ngangifika nawe babezomthatha kanjani umkhwenyana wesifazane. Inkinga ine-solution yayo. Ikhona i-solution yomkhwenyana wesifazane emakhaya. Bayasonta nanokusonta. Nami ngiyasonta benizokwenza yonke into eyenziwayo baby ngoba ngikuthanda mina. Ngifuna ukuhlezi ngiseduze nakho. Bengingaphinde ngisho isilimo ngakho. Njengoba sekuthiwa ngabe uyangidlisa owakho ngi-proud ngawe. Mina ngihleli ngilinde wena. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Umngwenyenkomo Savukazi Mvuleni. Ngiyintokazi ezalwa Mamkhize. So-ke sivakashelwa i-guest today ngesimanga sokuthi ukhona shuthi lo person osa-special enhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame futhi uthando lwabo. So-ke uzosichazela kabanzi yonke into nge-relationship yakhe ya-before nanokuthi yini-ke manje esi-special kangaka ezefuna ukuthi baphinde bazame ukubuyelana futhi. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Sabona sisami njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nawe. Ngicela igama nesibongo negama lendawo lapho uma khona. Oh, mina igama lami nguPhindile Dubazane ngihlala endaweni ebizwa ukuthi uMshazafi eNanda. Oh, okay. Ukhulele khona? No. Na 3 months ngihlala khona manje bengihlala kaBest area 2. Oh, okay. Ngawama eduze noMashu City. Oh, okay. Ngicela ungichazele-ke la waqala uhlangana khona no-ex muntu wakho lo ufuna ukubuyelana naye bekumuphi unyaka nihlanganele endaweni ekanjani? Okay, lo muntu bengithandana naye ngathi lo muntu engimthandayo angibone ngathi akasekho kumina njengamanje. Okay. Satholana ecafe. Oh, okay. Bekumuphi unyaka? Yeah, morning. Satholana ngo-2023. Okay. Yeah. Yeah, ngo-December nje la ngi-peak season. Okay. So manje ecafe ekuseni ngiyoshaya breakfast, ngiyothenga breakfast lapha. So vele ngithi mangiphenduka ngikhipha imali ngithenge shuthi ubebhizi nefoni emva kwami. So mangithi ngiyathenga ayitshela ukuthi i-assistant le khuluma naye avele sisho semungane sithi i-cappuccino yabo iflavor eyodwa. So sabukana so yabo athi isathrowa leyo yayiza leyo nto. Ngavele ngambona ukuthi angeke ngisalahla la ngiyabamba. Okay. Ngibambile. So naphathana kahle-ke i-relationship isaqala kwaze kwashintsha kuphi? Kwenzekeni? Yini le eyangena phakathi kwenu nobawu-2? Mina ngazi ngempela ukuthi kwenzakalani because besiphethene kahle nalo muntu lo. Because njengoba sama-lesbian, ngi-lesbian naye intombazane. Oh, kanti ufuna ukubuyelana nentombazane? Yeah. Okay. Njengentombazane. Okay. So besithandana kamnandi yabo. Enjoy amasuthu, sinamaphupho, sigqugquzelana. So some few months nje mfethu ubone ngathi yabo it's been so many years into iniphusha ngibone ngathi yabo nje senomndeni yabo bona iphupho lakho selifezeka mfethu ubona umuntu onaye ethini seyahamba nje kanjalo. Kwenzakalani ngenzeni ngoba ngisamphethe kahle ngiyamsupport ngiyazama nami la ngizama khona. Akusikhathi samanje seyintsha mfethu akulula kunzima kakhulu. Siyazama futhi kunzima la ngaphandle. Abantu besifazane abayishayi ngathi bayishayi ngathi but siyabahead. Wathana nomuntu wesilisa before? No. And angeke kwenzeke? Angeke kwenzeke because besimisele so2 ukuthi abo so2 sothindana so2.
Okay. Yena usisi umfice empilweni yakhe mhlambe ethandana nomlisa noma naye nje uyithandana amantombazane. Ngifice nje ethandana like wangitshela ukuthi uyabasaba abafana yabo abathembi. So nami ngileyo type yokuthi hayi ngeke abafana yabo. Okay. Hayi ngebamusha isikhathi libechitha yabo. Vale umuntu afunde la yabo enza izinto eziningi naba la bahayiza bangisicefa ama-siren bayakhuluma kakhulu bayamithisana abondli yabo kunzima nje isikhathi samanje bathembena i-grant le engenzi lutho enga-afford-i ithini namapampasi. Mase mina ngiyocitha leso sikhathi fanele ngenza into ey'balulekile. Ngcono ngithole umuntu engibona kahle ukuthi hayi lo siyaphambili naye yabo. Okay. Siphathe kahle sowu-two. Yo, manje-ke yini-ke lento othi okay awu-understand ukuthi yenzeke kanjani because beni-right ninonke, okay fine. But ngifuna ukuzama ukuthola ngosuku lokugcina mhlambe lana agcinana khona ukuthi nagejana noma wavele wakuziba noma angazi ithini into. Shuthi angathi shuthi eza kumina. Angathi ngishuthi ngambiza ngale nyanga le shuthi ababebonane ngayo. Shuthi umjida wafika Oh, okay. yabo. Shuthi masendlini ngiyambona ukuthi hayi ngeke. Does not make sure. Mangithi ngiyamthinta yabo like like uwenze ngathi manje asikaze senze lento le because phela mina ngazi how baby lo. How kwenzakalani? Akafuni ukusho liphinde ecaba ukuthi ngizothini. Kodwa ngiyabona ukuthi khona ukushaya amanzi. Khona ushintsho ngaye. Yabo ngiyaxala ukuthi kwenzakalani manje ngalo. Mhlawumbe uke Ngoba kwaba ngimchitheli nje mina. Ngoba ngazi ithemba lami mfethu. Wambuza Uyazi naye. Wambuza ukuthi indaba unje why uthuswa yini? Like ngiyambona ukuthi yabo manje iyamshaya lento yakho nembeza phela umuntu unenembeza. Akafuni ushoda ngiyabona ukuthi khona ngathi sishaye isedliwe into yami kamakhelwane. Ayibole yona. Nami ngabona ukuthi angazi azangichazela. Okay. Because nami phela ngama feelings mfethu ngaze ngenza into embi. Yabo because lo muntu lo mfethu lo muntu lesifethu siphathe kahle kanje. Ngazodlala ngamanje. So ngaleso sikhathi wamkhulula wathi hayi ungcono akahambe. Nalapho khona ngizomncenge acabanga. Uyamkhumbula ne? Ngiyamthanda lo muntu. Anothi ngiyamkhumbula. Simtholile-ke njengoba usinikezile inamba yakhe. Angabanga ukuza uvumile but akazi ukuthi wena obhalile kwishow. So ngiyacela nje ukuthi ube nesineke sakhe okhulumisane naye kahle. Ngiyazi mhlambe ngiyenze ukuthi waba nemibuzo eminingi wakwata wazibuza into eziningi nani but ngoba nakho ubhalile ngesimanga sokuthi uyamkhumbula and uyasho ukuthi uyamthanda. Cela ube nesineke sakhe. Ithi ngivele ngimlande ke. Yeah. Usandele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi mabekhuluma mhlambe uxutha azohlangana futhi angazi but asike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Yebo sawubona. Alright. Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo. Seluleko Shabalala Okay, ubuya kuphi? eScout. Oh, uyamazi singihleli naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Umuntu esike sabambisana naye emathandweni. Okay, wamgcina nini? Ngamgcina kwaku-April this year. Oh, okay. Kwenzakalani phakathi kwenu? Yini eyenza ukuthi umgcine ngo-April? Ngoba kwaphela ubudlelwane esasinabo. Okay, mhlambe iphutha laba kuwena noma kuyena? Lapha kumina. Okay. Ngiyacela nje umuphi isikhathi akhulumisane nawe umlaleli nje ube nesineke. Umuze ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Yebo mike. Ngiyabonga. Cela ukukhulumisana. Themba lami. Yebo. Mbuzo la kuwena. Ngibele sichithele isikhathi nami ngibele ngimisa izinto zami ngibele ngishawe i-depression yabo leyo nto. Ngibone ukuthi indlela yethu ingaveli ithule kanjalo nje because usuya avoid wena. Mina ngathi asangithandi mina.
Shuthi khona lo muntu osefikile phakathi empilweni yakho wahlehlisa le phakathi enhliziyo yami. Thande nginika lona. Shabalalisa kanjalo nje. Esithubeni. Embuzweni Ngingasusa wakho. nje emehlweni akho. Embuzweni wakho besikhona isidingo ukuthi usungaze ungilethe la kuma-TV. Hhayi, asikho isidingo sokuthi ngize ngikulethe la ama-TV. Vele kufanele ngikulethe la ama-TV ngixhaphazile. Angixhaphazi. Manje kumele kwenziwe njani ngitshengise umhlaba wonke ukuthi mina ngixhaphazile? Kufanele bazi ngixhaphazi. Ngilalela, ungaqhubeka nombuzo wakho. Ngithi mina kuwena ungangizeli nge-attitude. Ngikhuluma kahle nawe ngehlisa umoya ngazi angithandi ukukhuphula umoya. Uyazi ngiyakuthanda. Seluleka. Angazi ngoba inhliziyo yami ayinafakazi. Ngeke ngikwazi ukuyikhipha kuyibuka. Ifakazi kutshela ukuthi kuthanda kangakanani. Kodwa imina kuphela engaziyo ama-feelings ami. Uma ngibona wena ngibona ngiphelele. But wena ngibona ngathi awusaboni kanjalo. Awusafuni ukwakha le khaya sasililishwa. Ukhumbula? Ngiyakhumbula. Ngisilima mina ngisinayo. Ngibukisana ngafana namiyalo. Hlami manje uyakubona. Uyabuka lo. Mina ngi-proud ngawe. Kuthiwa uma kuthiwa ngithi bafethu sisekhaya engenze lutho. Wena namhlanje ungenza nje. Yazi angiyena umuntu othanda ukukhuluma. Suka le shazafa ukuletha la kuma-TV. Inhliziyo yami ibuhlungu, ihlumezekile ngaphakathi. Into zami ezinye ayisahambi kahle. Awukhumbuli sasitane so-2 upartner wami. Uma engasekho upartner wami uzohamba kanjani? Impilo yami. Uvuka kanjani uma uzongenawo umfazi endlini? Ungixolele Wakha kanjani ngokwenzela. umndeni njengoba usuwenze le nto oyenzile? Usangithanda kodwa. Lokho akubalulekile. Kodwa kumele ukwazi ukuthi ngeke ngisakwazi ukuqhubeka nawe. Ngoba Ngisakwazi sekuphelile. ukuqhubeka nawe. Ngeke. Ngiyasebenzisa usizo. Ayikhothanga mina. Ukukhotha kahle bona. Sikhuluma ngejethu baby. Sabiza ubhebe uma ngiyakuthanda namanje sekuthanda ngisho usushilo ukuthi awuboni nje uqhubeka kwenhliziyo yami ehlezi ikuthanda. Uyakwazi nawe lokho. Yebo ngiyakwazi kodwa ekhaya ngivela kulona babengeke bayivume leyo nto. Bayamdinga umuntu ozoletha iy'nkomo ekhaya. Wena ungakwazi ukukhuluma nangakho lokho. Noma ngakuthiwa ngangifika nawe babezomthatha kanjani umkhwenyana wesifazane. Inkinga nenkinga ine-solution yayo. Ikhona i-solution yomkhwenyana wesifazane emakhaya. Bayasonta nanokusonta. Nami ngiyasonta benizokwenza yonke into oyenzayo baby ngoba ngikuthanda mina. Ngifuna ukuhlezi ngiseduze nakho. Bengingaphinde ngisho isilimo nakho. Njengoba sekuthiwa ngabe uyangidlisa ngowakho ngi-proud ngawe. Mina ngihleli ngilinde wena. Uye wavuma kanjani okokuqala ukuthi uthandane naye ekubeni usazophinda ucabanga ukuthi ekhaya ngeke bazobona ufuna umkhwenyana wesifazane? Angakaze ngicabanga ukuthi nami ngizoba nemizwa yomuntu wesilisa. Yebo. Awuzongitshela namhlanje lokho. Ngathini mina? Ngisho ngithi awubasaba abafana? Yebo ngiyakusho lokho. My boys are delicious. Dide ingoma ezicula namhlanje. Ngeke ngizokwazi Kumnandi. ukubuyelana nawe. Hayi nje bengisho. Manje ngempela serious ngobulala nami. Hlephula kanjani?
separate. Umuntu engithandana naye njengamanje serious kabi. Uthembisile nokuvela ekhaya. Ngoba yena umuntu wesilisa. Asikho Ngoba mina isidingo umuntu wesifazane sokuthumba. ngithatha advantage. Ngingikwazi mina ngithanda into ethanda inhliziyo yami, ngizoyithanda kanjani into engathanda inhliziyo yami. Wakha kanjani umndeni umuntu ongamthandi. Ngisho kuthiwa bengisikwazi ukuba ingane besingenza i-plan baby. Kodwa uma kuyigazi lakho. Ngikubone wena ukhulu umncane. Nawe ubone mina ngikhula ngimncane. Ngiyacabanga lelo thuba. Siphelile akuseko. Bengibona nawe. Ngiyaxolisa. Mhlawumbe ngizongiveza kuma-TV. Ngizoveza kuma-TV ngizokhipha inyembezi. Thiwa indoda ayikhali kodwa hayi. Ngiyazwela shem. So awusamthandi? Cha sisi wami ngeke ngiwaqamba amanga akisekho-ke. Mashini. So lo othandana naye manje mhlawumbe ukuthembisile ukuthi uzovela ekhaya lakho. Yebo uthembisile. Asho ukuthi le mali bengisevela ngasini. Sathembisana nina la. Sithembisana ngishada ngisho ngizozama. Noma ngathiwa sithembisanile ekhaya bebezokwamukela. Ekhaya ke bengekwazi umuntu noma unama-feelings fethu. Akekho mhlawumbe kini bengiya-understand fethu lento into eyenzakalayo u-human being. Yezwa leyo nto. Thina esikhule esikhathini samanje siyintsha sifunda i-life science. Sifundisiwe ngama-hormones. Uyahluka umzimba womuntu wesifazane nowesilisa. Asizwe ngendlela ey'fanayo. Ngiyakutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ngithanda wena. Angiboni muntu akekho omunye engimbonayo. Ngibona iy'hlahla nje zey'tandela. Phephetha umoya. Noma uma kuqhamuka wena vele ngibona ingilosi. Ngathi ehleli emazulwini. Namhlanje hayi. Soshila. Ngishintshile. So uyamukela ukuthi awusafuna ukuba Inhliziyo iyahila. Kuthiwa life goes on. Ya ngizoba right. Mhlawumbe usazoba right naye. Ayicabangisise kahle into enzayo. Mina ngihlezi ngiyila for yena. Ngeke ngiba-avoid futhi. La ngizwisela ubuhlungu ngeke ngiba-avoid. Ngimsiza. Ekhala ngosizo ngimsiza. Okay. Uyezwa? Yebo ngiyezwa. So uzizwa kanjani ubona ihethekile kanje? Ngizwa kabuhlungu. Bengingayitsheli ukuthi udlule entweni kanje. Angiboni mina kanjalo ukuthi mina ngibona u-happy. Uthi umuntu angayenza kanjani, uthatha inhliziyo yakho bese uyishiya kanjalo. Uyithathelani? Ngifuna uqale ngeblocks phansi mase ufaka uthayi ngaphansi nendawo. Kuya phezulu erufini. Susa i-blocks le phezulu, faka i-roof. Ngikwazi ukumix. Sawubona ngenzani? Foni yami hlezi idandasela kuyona. Sawubona baby. Sawubona I love you. Sawubona I miss you. Sawubona can you hear me later? Njengoba ngishilo ukuthi ngiyaxolisa kodwa Ngizwile mfethu. Sengizwile ngifuna ukuzwa inhliziyo yami. Ngifuna lokho ukuthi ngalibele i-stress ngento engeke isiphambili yabo. Ngibuyisele emuva. Kanti mina ngicabanga i-future. So, ngizoba right. Mashini bamthathele ubheki. Shabalala ngiyabonga ukuthi ufikile ngibonga isikhathi sakho. Bathi-ke ngoba umile emazweni akho sicela ukuthi sihloniphe wona. yebo. Ngiyabonga kakhulu.
Mbuka lapha ekhaya sikhethe ukuthi uhlelo vele siligoqela la ngesimanga sokuthi hayi Nkosi yami hayi akwenzekanga. So asinayo inqubekela phambili because vele uqu alisahlangani and kuye ngazi ukuthi ngeke sahlangana vele. So yeah, ngiyacela lapha ekhaya ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngiyethana khona. Bye. Is there blood?